isikhathi sokuphola sifikela nanoma ubani mfethu. But sisendleleni ngijotshela umlaleli sisendleleni isikhathi sakho sokuphola uyibona lona kodwa ke qaphela ukuthi ekupholeni kwakho bheka zonke izinto ezicashile engaba imbangela yokungapholi kwakho. Number 2 into edala ukuthi singapholi ilento yokupika mfethu. Ungalinga abantu bethi sitha sakho sipikela abantu, ungalinga abantu abagilile ubaphikela abantu ngoba kusasa usazophola. Number 2 awathi uzopholela kuphi. Na into esilimazile mfethu sigilwa abantu sahlukana nabo kanti la siyopholela khona ila siyohlangana khona nezitha zethu. uDavide mfethu into enzeke kuyena mfethu uthema ngabe seshayiwe wagilwa mfethu kanti itafula lakhe mfethu likwi position la khona izitha zakhe. Sometimes siphelele appetite ungadleki mfethu ngenxa ukuthi sipholele kubantu abasigilile. uNkulunkulu sipholisele kubantu abasigilile. Kungenzeka impumelelo yami kanti izovela kubantu abangilile. Kanti impilo yami la izoqala khona mele iqale phambi kwezitha zami bese ngayikho phambili. Ngini mengibuka lo ngincimfe kunabantu abayeka imisebenzi bashintsha indawo mfethu ngenxa ukuthi utheme mabe ezoqashwa kule ndawo kanti indawo aqashwe kuyona mfethu ila kuhlala khona iX yakhe wavele washiya phansi mfethu. Uyabona ukuthi uhlukane nempumelelo yakhe wahlukana nebreakthrough yakhe ngenxa yesitha sakhe. Ungakhohlwa mfethu ukuthi la uzophola khona awazi la uzophola khona ngenzeka uzopholela la ugilwe khona uzophola nabantu abagilile empilweni. So